Malita sekamadodeni wona yathanda yini swaye Malita sekamadodeni uDr Nyathi kwamhlaba yalengana usiza kulokho okulandelayo ukuhlola ukukhipha isilwane ukuqinisa ikhaya ukulapha umeqo ikhanda elingapheli umhlume ongapheli umkhumiso wezimfuyo ukubuyisa idlozi elithwetshuliwe uhlanga lamathwasa ukuvusa imizwa ukuphuphisa imithi yabathakathi ukubamba umthakathi uyatholakala kule nombolo 064 793 8826 woza kuDr Nyathi uzothola ukusizakala. Igcokama elisha lidubitheki ulisola ngokungahlonishwa. UMthandeni Manqele odume ngelegcokama elisha uMthandeni SK kumaskandi usenqoma ukungabe-ke esaqhubeka nemicimbi yamaskandi aseThekwini ngenxa yezizathu zokuphepha. Lesi sihlabani somculo wamaskandi esidume ngengoma ethi Paris emuva nje sithi sivame ukuzithola izitsongo uma sinandisa emcimbini ekuleli dolobho. Ngakho-ke uzogwema ukwamukela umecela ukuzonandisa emcimbini kuleli dolobha. Lokhu-ke kuze kube lapho-ke isimo sishintsha futhi-ke enikeze inhlonipho emfanele. Embhalweni omude awufaka ekhasini lakhe ku-Facebook emuva uMthandeni ucacisa izizathu zakhe zokungathandi ukuzihlanganisa nemicimbi ebaseThekwini. Ngenkulu inhlonipho ngicela-ke ukubuza abobhuti bahleli bemicimbi kamaskandi eThekwini, nilifakeleni igama lami emcimbini yenu ngoba phela niyazazi nithengisa ngegazi lami na? Ingane engakhala ifele embelekweni bafowethu umuke ingazikhulumeli mina uzoduka umlando. Nibona ukuthi mnandi yini lento eniyenzayo kubalandeli bami nasezinganeni zami uma ningihlukumeza kanje emcimbini yenu unyaka nonyaka. Kanti-ke anisadeli yini? Buza uMthandeni. UMthandeni ubala ukuthi-ke ujwayele ukubhukha ngaphandle kweKwaZulu Natal nakwamanye amazwe kodwa abakazi bakhale ngesimo sakhe sengqondo. Ubona sengathi-ke kunombimbi oluhlangene ukuzongcolisa igama lakhe. Cishe lapho bekhuluma ngesehlakalo sakamuva okuxoshwa khona esiteji intokazi uZimdolo. Kwathiwa-ke akadilike waze waphelezelela ngoluthi ifuseki. Ngani zakwethu mhle uMthandeni laphana kucacisile ukuthi akasathandi nokuziyamanisa nemicimbi eseThekwini ngoba kidicela igama lakhe phansi-ke laphana. Sazi-ke ngani zakwethu ngoba kuzikhuphukane zakhe silibonile igama likaMthandeni ukuthi ngempela naye uzoba ingxenye yalo mcimbi omkhulukazi, okanye mhlampe-ke uMthandeni uzoba ngeyona ingxenye yekhuphuka nezakhe noma-ke uzoba ingxenye uzoba ingxenye. Sazi-ke ngane zakwethu-ke igcokama elisha ukuthi lichaze ukuthini, kodwa-ke mina ngane zakwethu-ke bekuzona ezihamba phambili. Ungakhohlwa ukungilandela ku-Facebook @Radio Nkezo. Nibe nosuku olumnandi, nithanda kakhulu. La sibona makumele.